Isikhumbuzo sabangcwele eBhayibhelini, mhla nekhuluma nabe batshela ngezwile Nkosi, ethi imisebenzi ayingconywe ngophezulu, ngoba emhlabeni asinalo ikhaya sivakashile. Isikhumbuzo sabangcwele eBhayibhelini, mhla nekhuluma nathi sitshela ngezwile Nkosi, ethi imizimba yitempeli kaNkulunkulu, ingavumeli moya emibidlalela yini, ngokulusiza wakhele eBhabhiloni, ngokuwa kwaloke kwezinsuku zokugcina. Asilwini nyama kodwa singamamaki, Nkulunkulu sifanananda okithi. Asilwini nyama kodwa singamamaki, Nkulunkulu sifanananda okithi. Asilwini nyama kodwa singamamaki, Nkulunkulu sifanananda okithi. Hawu Mbukisena ubafundele iBhuku labaNgcwele. Uthi uNkulunkulu amandla usinikezile kikho konke, nezingilosi zithunyeliwe ngamabandla. Uthi singabanga amagqubu kikho konke njalo, ngoba yikho kusihlukanisa noNkulunkulu wethu. Hawu makholwa sifikile isikhathi sikamoya, isikhathi sabangcwele. Khulumela umoya. Izwi lakho liyukhanya enyaweni zami, liyukhanya nasendleleni yami. Uthi ngiqinisile mina, umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya. Khulumela umoya. Angene embusweni kaNkulunkulu. Lokho kuzelwe ngumoya kungumoya, nalokho kuzelwe inyama kuyoba inyama. Awu makholwa sifikile isikhathi sikamoya, isikhathi sabangcwele. Abashumayeli beshumayela ivangeli leNkosi, abahlabeleli behlabelela besinika amandla, abaprofeti bengumehlo womlungu, abaphuphayo bephupha amaphupho bebona imibono. Khulumela. Sinikiwe amandla thina, ngoba amandla nezikhali konke sinikeziwe. Olithi izwi likamoya ngokuwa kweBhabhiloni ngezinsuku zokugcina. Sifikile isikhathi samandla kamoya. Khulumela umoya. uJesu ehamba phezu kolwandle, sekudla abafundi bakhe behawule. Asilwini nyama kodwa singamamaki, Nkulunkulu Awusambile isikhathi ke manje. Asilwini nyama kodwa singamamaki, Nkulunkulu sifanananda. Thibelela umoya. Khulumela umoya. Ikhona sekugwadlile sengathi amastaduwe. Ngasho nanhla kodwa belindile, uJesu sehamba phezu kolwandle. Basondele emkhunjini bathuka. Khulumela umoya. Wathi kimi kepha ningasazi, ukhona esifuna ukumngenisa emkhunjini. Umkhumbi wawususuka amasinyane,